Ngani zakwethu angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngani zakwethu, cela uma ukuthi uyaqala ukufika leli khasi, ngicela wenze okufanele cofa subscribe, ulike bese ushare le video. Kuthinte-ke abaningi ezinkundleni zokuxhumana ngesikhathi owesifazane ephumela obala egonyuluka ngowesilisa omhlukumeze laphana edolobheni okanye emall. Lona-ke wesifazane ulona wesilisa ubezama ukumthinta i-private party yakhe phambi kwabantu. Kodwa-ke ngani zakwethu, ngale nje ukukhuluma kakhulu, ake uyibukele okanye uyizwele nansi inkulumo yalona wesifazane ngesikhathi ephumela obala egonyuluka ngokuthe kwamehlela. Lento lena yenzeke lapha ema-toilets ezansi ngaku-Vans nani lawo ma-toilets lawo. Shuthi-ke lo mfana lo ngimvidurize kwisini nje la. Ayi okay, kwenzakalani? Thina sinomngane wami bese sisiphuma e-toilet, yena lo mfana ubesayongena. Uma engena e-toilet uphusha le trolley levelayo kwi-video. Mase siyamgudlukela sibe thina esayidini laka left. Umfana i-trolley yakhe iqhubeka ihamba esayidini laka right eze ngqo kumina ngoba uSineke besengidlulile yabo. Shuthi asakwazi ukuthi siNoSineke sihambe kanje, uSineke kumele ahambe phambi kwami, mina ngihambe emuva ngoba lo mfana usevele wagcwala indlela. Umfana vele eze kumina like asondele kumina kanje, ngihlehle asondele, asondele isandla sakhe ngihlehla kakhulu ke ngomzimba yabo ngoba isandla sakhe sifuna ukungithinta la ngaphambili. Usumise kanje isandla sakhe ulokho efuna ukungithinta la ngaphambili. Ngithi mina ayibo kunjani futhi uyangazi? Athi yena cha ngikwazi. Ngithi mina phukwenze njani? Athi yena ngizoshela yini kanti awukushelisi yini? Usinavela kuphenduka athi ayibo uzoshela ngoba umtshela ngenkani kanjena ufuna ukwenza lento enzayo kanjani. Ethi kahle phela. Ngithi mina hayi awukwazi ukuthi kahle siyakubuza uyenzelani lento enzayo ngoba sikhuluma kanje hayi ukuthi usemile usaqhubeka uyasondela. Ngiyahlehla ngize ngiqondane nomnyango ongena toilet labafana futhi ila sifike sama khona yabo. Ethi mase kuphuma umngane wakhe kwabe behamba be-3 mase kuphuma umngane wakhe lo kade chama lo okade ekhuluma kakhulu kade eminyango engamkhuza umngane wakhe engenzi lutho embona ukuthi wenza into wrong ubengasho lutho no hayi bengasho lutho. Usondele lo mfana lo esefuna ukungishaya. Ngithi mina awu noma ngabe kuthi uyangishela awukwazi ukungibamba ngenkani kanjena, angifuni ukuthi ungishayele. Ethi kahle nasifebe ngithi ngikwenza umuntu ngikushayela uzenza umuntu omuhle ngami ngiyakuzama mina ngintombi enhle kabi kunabo. Ngithi yes unentombi enhle pho ufunani kumina why ufuna ukushayela mina? Uthi ngifuna ukubhebha ya sho kanjalo. Njengoba ngifuna ukubhebha yini uzenze ngathi umuhle ngami qala ufuna ukuzwisa into emnandi into ongawazi uyizwa ushemole egateway. Ngizizwe ukuthi ngiyadeleleka. Ngithi mina bro awukwazi ukusho leyo nto leyo. Umngane wakhe ke la aqhamuka khona ukuthi awukwazi ukusho leyo nto leyo. Wena futhi abe uyazivikela kubeni uyazi ukuthi la eSouth Africa kwenzakalani asiphephile kangakanani, kodwa wena ukwazi ukuthi wenze lezi zinto uyayibhebhethekelisa lento leyo ukuthi thina sizizwe sisaba lana sisaba. Ngisemall futhi usabe ngihamba ngikhululekile kodwa manje sekumele ngisabe wena. Ethi manje kahle wena uzoke uzenza umuntu omuhle lana. Labo sisaba baklinayo la sebemile nje bayabuka yabo bawu2 nabanye abantu bezitoilet bamile bayabuka. Okay sharp. Ngicasuke ngithazini but bengimtshela wena masongijwayela ukukhohlakele usikhotheni yonke lento lena esingathi ungabolela ejele izinto engento ngimtshela zona. Lapho ngihambe yabo khona isitolo mujika nje ngo left khona isitolo esidayisa ingubo zaka YDE lapho singene lapho siphinde siphume siNoSineke. Ngithi Sineke ke lo mfana ngiyayidinga isithombe sakhe noma ivideo kumele ngimenze ngoba lento ngeke sagcina ukuyenza kumina uzogcina ukuyenza nakwabanye abantu. Ungcono ukuthi abantu bembone ukuthi ukhohlakele kanjani uyabona. Hayi ngihamba uma ngihamba ngimvidorize eqale ngaboni kanti ivideo ayenzeki kahle. Mase ngokuthi ivideo ayenzekanga sekuzoba nzima ukuthi ngivele ngithi kanje ngimshuthe ngenkani. Mase ngivele ngihamba kulosi silo ade clean adimile sibuka yenzeka lento. Ngithi mina sisicopho ukuthi umuntu okenza ukuthi ufeel uncomfortable la emall ureportwa kephi liphi security ngoba ngilibone yabo. Ethi yena security la ekithi mambe ulibeza i-security mengilibeza ethi umngane wakhe yini kusho umngane wakhe lo ade ethule lo qhamuka esezolamba lo bade lo esefuna ungishaya. Ethi umngane wakhe yini wenzeni umngane wami wenzeni na sengiyamshutha ke lapho yila ngathi ngishutha ngoba ufuna ukungibamba i-private party yami ngenkani ufuna ukushela ngenkani. Umngane wakhe yini befuna ukubamba yini ngoba beshela yini befuna ukubamba yini ngoba beshela. Ngithi mina noma ngithuka uyashela i-security mase liyaqhamuka ke lapho security libuza kenzakaleni mase ledonsa lo mfana lo likhulume naye eceleni lithi kwenzakalani. Mina ngisasala ngikhuluma nalo ngoba lo usekhombisa ukumvikela ukuthi pho umshuthelani ngithi ngifuna ukukhombisa izwi ukuthi ukhohlakele kangakanani. Umshuthelani sharp i-security likhulume naye likhuluma naye i-security mase liyabuya limletha la kuthina ukuthi uthi ayisisi usefuna ukuzoxolisa. Ngithi mina okay ngisondele i-security. Lo mfana vele athi kanjani ngibuka athi ayifuseke man ayifuseke wena baby cathi lokho ngicengana nawe mina ngicela ngicengana nawe. Ngathi mina okay sharp ngizopostela khona lokho ngizopostela khona lokho. Into engifunayo guys ngifuna ukuthi ningitshele ukuthi uhlalaphi engifuna ukwenza ngifuna ukuvula icala around la ehlala khona. Ngiyazi ukuthi into yenzeke eGateway
isicefisa lento le yokuvulela amacala into yenze eGateway ngingalivula icala eDurban North. Inkinga ngizomtholaphi uma sengitholile ukuthi uhlalaphi lo mfana lona ngiyazi bazongitshela ukuthi icala ngihambe ngilivula around la ihlala khona uyabona but noma ke ngabe kuthiwani noma ngabe kuthiwa nalaba ahlala ngakhona bathi icala ngalivule khona ngizophinda ngilivule phela eDurban North kusasa ngizohamba ngeDurban North kusasa Sunday ngizohamba ngeDurban North kusasa ukuthi namhlanje bengazizwa right niyayizwa le voice yami ukuthi njani bengazizwa kahle. So guys ekubalekile ukuthi abantu besilisa abakhohlakele kunayi bonke kunabantu besilisa abakhohlakele abakusabawela noma ngabe ugqokile hayi ukuthi uhlezi ufaka ubham short nezinto eziveza umzimba kuze bezokufona into engigqokile namhlanje angiboni ukuthi bingenza umuntu ukuthi azathi hayi ngoba kuhlezi kuthiwa uresho ngobusuku enqona ayikho guys leyo nto leyo esikhathini samanje nje ngibona ukuthi into ekonresho ngobuqono umuntu wesilisa nje uma ekhohlakele noma ugqokile ngakanani. Ngishutha umuntu ofuna ungithinta i-private party yami emall. Wena yes